Yebo, siyanibona, siyanibingelela. Sika Dr. Gumgum. Sithi asibuye sinibingelele. Sizwile izikhalo zenu nezimfuno zenu ngapha nangapha. La ekhaya kunosizo nokutholakala lokuqondanisa izinto zomuntu ekuthiwa isiphakamiso senkukhu. Lesi siphakamiso senkukhu siyisiphakamiso esingenabo ubungozi, kodwa siyasidinga nje ukuthi kube inkukhu ozokwazi ukuthi sikucelele ngayo iy'nhlanhla bese kukwazi ukwenzeka izinto zakho zibe noshintsho empilweni. Uma usifisa-ke isiphakamiso esinjalo, uyawusithinte la ekhaya ukuze ukwazi ukuthola usizo olunjalo. Abanye nabanye-ke bayafika baluthole lolo sizo bajabulile ba-happy. Sesithi nabanye asibazise ukuthi usizo olunjalo luyenzeka la ekhaya. Uma uzofuna isiphakamiso esinjalo kuye kudinge ube ney'nkukhu ey'mbili, kodwa uyayithola la ekhaya. Sibe sikutshela konke okunye nokunye. Uma ufisa ukwazi ukuthi sisebenza kanjani ngoba sinabungozi, asidingi futhi igazi kuya phambili. Uyawusithinta ey'nambeni zala ekhaya 071 2 999 999 noma 084 266 7000 kwa-Dr. Gumgum. Siyatholakala, sikhona, sila eGoli, eGauteng, endaweni ekuthiwa iseBhenoni. Usizo olunjalo ungaluthola lapha sikhuluma ngey'phakamiso zenkukhu ezikwazi ukukushintshela impilo yakho, uphume ey'nkingeni, ukwazi ukugijima impilo yakho, ukwazi ukushintsha isimo sempilo yakho noma isimo sasemsebenzini. Okunye nokunye sibe sesikhuluma nomuntu onesidingo saleyo nto, angeke sikukhulume konke evidweni. Siyabonga kakhulu.